kuleli bhilidi leli ukudayisa ama-drugs kulalwa ney'ngane ey'ncane. Sinohla lwamaphoyisa asebenzisana nalezi gebengu, sinamagamawo, sinama-screenshots ka-WhatsApp. Futhi abaningi abantu abakuleli bhilidi abekho emthethweni e-South Africa. Sithi-ke sizinsizwa, sithi amaphoyisa ahlale ekhala ngokuthi acela umphakathi ukuthi ubambisane namaphoyisa. Njengoba ubona iy'nsizwa ihleli phansi kanjena zonke, njengoba nibona iy'nsizwa ihleli phansi zonke kanjena, zilinde ukuthi amaphoyisa angene la ngaphakathi, akhuqulule la ngaphakathi, ebese-ke esitshela ukuthi bonke laba bantu abala ngaphakathi banazo iy'fanelo zokuba kuleli zwe. Lama-drugs abadayisela ngaphakathi, uma bewafaka emathoyilethi bawaflasha, kulungile. Uma bawafaka emathoyilethi bawaflasha, kusho ukuthi ngeke besakwazi ukuwadayisa. Uma bawafaka emathoyilethi bawaflasha, kusho ukuthi khona umphefumulo wengane yase-South Africa eswingane. Siyabonga thina. Yithi insizwa lapha.